Hayi, ngicabanga ukuthi mayisekhala kanje ku right impela, ngoba akusiyena yedwa uGwajo owenza ama sketch. Baningi nabanye abafana benza ama sketch, nezinyanga zonke lezi abenza nazo ama sketch. Base ke bagqilazwa, abanye bagqilaziwe, yonke lonto leyo. Kuningi nje, kuningi kakhulu, kuningi kakhulu. Kodwa ke phela ngoba kudliwa umuntu othandayo, ndazodliwa nje ngoba niyathanda. I'm glad ezinye izinto zivelela zona nje, akudingi ukuthi umuntu aze lokho eyilandela. Sawenza umsebenzi uthi umuntu wadlala igalelo lakhe noma waligijima ibanga okumele aligijime. Ku right manje. Abathi ubuyile ngani? Hayi, ayikho lonto leyo. Akukho engisazokwenza mina. Yakhala manje. Baqashela bona. Azovela nga-1 nga-1 nga-1. Abantu abafuni ukulalela. Ayikho inyanga ozoyithola ibhizi ishuthwa ithi mina ngiyasiza, mina ngiyalapha, uzani kimi, ngizonenzela ukuthi, ngizonenzela ukuthi, besho izinto ezimangalisayo. Yini pho ngoba izinto ezimangalisayo zengamlandeli zona abantu? Ayeke ukuhambe ebizela abafana bamakhamera, bonke abafana bamakhamera abashuthayo bebe advertise zonke lezi inyanga lezi, bonke banamanga. Bonke futhi basuke bekhokheliwe ekutheni nabazosebenza. Angeke ngibablame kangako bona ngoba vele basuke besebenza befuna imali, kodwa ku wrong, bayazi nabo ukuthi ku wrong ngoba bathatha imali ngenyembezi zabantu, ba promote ukuthi kudliwe abantu. Nabo bayingxenye ukuthi kuqoleka abantu, bayingxenye nabo ukuthi abantu bakhale egcineni kosuku, bahlukumezeka abantu. Siyazi bafisa sonke sixakekile, kodwa nje yabona ukuthatha imali ukuqamba amanga kukhamera ukuthi ubani uyalapha, ubani uyagqilaza, ubani uyashaya, hey yabona nje, hey udlalele kuyena kanje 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 kanje, umpromote, uyazi ukuthi promote into engekho. Inkinga yonke leyo nto leyo. Noma umcuni babe promote amabhizinisi ey'ngulube lapha, ngangasho ngathi eyi bafethu, ukuthi ezinye izinto asikwazi ukuthi sivele nje sigagule nje, kodwa siyoke sithi siyanika amahinti, nika amahinti. Wena usuke ihlukanisela wena ukuthi leyo oze waya kuyona inyanga wena uyibona ku Facebook, ku TikTok noma ku YouTube, uyofunana ngoba kade usukhuzwa inkuzo kaningi. Hayi, kulungile, kulungile, ayikhala, ikhala kubona manje mayikhala kanje. Okubuhlungu kulimala abantu bafowethu. Nama content eniwenzani, enza ama content nina ngenyembezi zabantu, nithi nenza ama content, nilambile. Hey, ke kulambekile, sifuna imali, sifuna imali. Yazi nawe. Bahamba abantu bokhala, abanye abagcini ngokuthathelwa imali zabo, kuphinde kuthathwe nezinhlahla zabo. Labantu bathwebula inhlahla zabo. Abanye nanibona ngifaka ama video lapha bebala, bebalala, zibalala inyanga, ziyabalala lezi lezi malanga lezi. Ngithi phela suke actor vele lapha zenza ama content, sibalala sithi ifaka umuthi ngetotosi. Ngofaka ufaka nje umuthi ngetotosi. Sewufaka ke inkunzi malanga lezi imambana, sewufaka ngempela futhi. Wena ngapho right, kureshwe ingane zabantu ngapho, wena umndeni wakho uyadla, udle imali inyembezi zabantu, bakhala abantu ngapho. Badlelwa imali, badlelwa badlelwa into zabo zokuchama, badlelwa, thathelwa inhlahla zabo, wena ujabule lapha. Ubeke ushutha abanye, aqhubeke ushutha abanye. Hayi bafana, ngiyanisola mina, eyi.